Qalani ukuthwasa ninganamadlozi. Nathi bogobela asekeleni ukuba greedy. Asekeleni ukuthi ubani unedlozi anganalo. Mina abantwana bangena endumbeni yami 90% yabo azanke ngibahlole mina. Bayazizela azanke ngibahlole. Solo kwaba yimi ithwasana engalihlola li1 yalazi elafika kimi lahlolwa yimi. Abanye abafika kimi azanke ngibahlole. Ngihlola masengazi ngase ngifuna ukubona ukuthi idlozi la kwamukela cha khathi ngizahlola. So umuntu akangathi kodwa nawe Skhotheni abantu amathwaso nawo mane asifanani asingazi comparing. That's why ngithi asekeleni ukucompare. But nathi abogobela kahle irresponsibility yethu ukuthi siyekise lento iphele yabona iphele le ndaba yokuthi sikhohlise abanye abantwana. Ngizosifaka nami lapho ngoba kwamina ngugobela. Ngicela siyekeni ukukhohlisa abantu, ngicela silapheni abantu ngokweqiniso. Futhi le yedlozi yona sayigijimela. Nabazali bethu abayekela ukutatazeliswa abogobela. Bazali ngiyanicela yekelani ukuthi abogobela bantatazelise bantshela ukuthi kuzophela inhlupheko. Just because uyisangoma that does not mean anyeke ubhekane nobunzima empilweni yakho. Ngiyanya nami ningibona nginje ngiyakaka but anyeke ngize ngiyekele angipheli mandla ngeke ngiyekele ukushisa impepha msami ngeke ngiyekele ukusebenzisa umuthi ukunya kwami sizadibana emuthini kuzaphela kusizadibana esifutheni kuzaphela sizadibana emsamo kuzaphela. So akenekele ukwenza lento le cause that's why abantwana bethu namhlanje or intanga zethu namhlanje uma ziceda kuthwasa seziyagijima zigijimela ku social media zigijimela ematshwaleni because abayitholi le thembiso enibanikeza zona after ukuthwasa or while basathwasa. If you really want to know who Skhotheni is, I did not start today. Go back to my live videos. Go back to where I started. Go back. Omunye ufuna breakthrough. You don't know what I go through. You don't know what I face. So don't look at me on social media and think everything it's well said. Mina ngi right, mina this, mina that. No. Sit down if you really want to know about a person or where they come from and then understand ukuthi baya kuphi. Ngiyanicela bakwethu ake siyekeleni ukuthwasa singenadlozi. Nathi bogobela ake siyekeleni ukukhohlisa abantwana babantu sithi banganadlozi banedlozi banganalo ngenxa yokuthi sifuna sigijimisa imali. Ake sithwasiseni ngokweqiniso. Ngiyanicela ake siyekeleni ukuthatha amadlozi ethu sihlekise ngawe ezweni. Kuhle kumnandi abantu namhlanje babuyela kahle esikweni kodwa akusho ukuthi mawubuyela esikweni kwamele uyothwasa. Nina enhleli lapho namhlanje akusho ukuthi mawuphahla kumele uphahla just because unedlozi uphahla just because uconnecta namadlozi akho. Mawumzalwane uqula uthandaza akusho ukuthi uyoba umfundisi usuku connecta noNkulunkulu. So nathi asingadidekini ukuthi sesibuyela back to amadlozi ethu silalela aboSkhotheni kuma life bese siyahamba siyothwasa. Listen to me and listen to me very carefully. There's nothing wrong about ama live videos wezangoma. There's nothing wrong about izangoma eziku social media, but we must stop manipulating people and lying to them about amadlozi. There's nothing wrong about going live but there's something wrong about doing that and not understanding what is it that you need to do. Or mawuphuma esikhupheni already wena usuzenza uSkhotheni ungaka understand who you are or who your ancestors are. Mina briefly into yami nje yamathwasa has been into enkulu kakhulu. Ngaqala ukuba nethwasa na 2 weeks after ngiphuma esikhupheni, not understanding ukuthi uzoyenzana ekhaya. She was from Standerton, ngingamazi ukuthi uzoyenzani. I was still young, I was still trying to pursue my career, so ayiqalanga manje. Wena ungazi manje but mina angiqalanga manje. So please guys, you need to know who you are and you need to understand who you are. You can be isangoma but ungabi namathwasana. Not akusiya wonke umuntu lento le. So ngiyanicela asihloniphaneni sihlonipha amasiko ethu nathi izangoma. Yazi amadlozi manje futhi mina ngazenze njani. Yazi awatarapani man.
Yazi bekumele ngabe kuduma nje izulu kanyiwa. Amadlozi wamanje ayasiyekelela sishayisele thina phambili. And sishayisa sekulethi sesidlale ngabantu abaningi kakhulu. And but what we must know ukuthi amadlozi awafani. Nathi bokobela we must understand ukuthi amadlozi ekungafaneni kwawo kunaledlozi ozodlala ngalo. Yangizwa ukuthi ngithini. Kunalo mntwana ozadlala ngayo umthwasisa nganadlozi ngenxa yokuthi unedlozi wena ngenxa ukuthi udlala ngabantwana babantu, o ngenxa ukuthi wena uthwasisa umntwana abantu anganadlozi. Kunedlozi eliza kushaya likutrape ubathi uhlanganisa izinto zingahlangani yilabantwana babantu esidlala ngabo. Singaplay abazali bethu. Abazali bethu bafuna ukujabulisa abantwana bethu. Abazali bethu bakhohliswa yithi zangoma. Sibatshela ukuthi lo mntwana bekumele ngabe akathwasi, wena wabaleka. Siyenza le sibophici. Bokobela siyaphica-phicana. Siyakhohlisana. Lapho ngitshela umzali wakho ukuthi njengoba wena ungathwasanga lento bheka seyiwele emntwaneni wakho. Yebo kuyenzeka lokho, angikwali. Kodwa the way sesithusa ngakhona abantu abadala bagcine sebagijima kubomashonisa bayobeleka imali ngenxa yokuthi bafuna ukujabulisa abantwana babo bathwase. Hayibo bokobela ake simeni kancane. Sesiyalahleka. Umuntu wedlozi before uyothwasa make sure idlozi livumile. Umuntu wedlozi before uyothwasa make sure la uyakhona uyofela empandeni yakho. Umuntu wedlozi before uyothwasa make sure ukuthi idlozi onalo yileli lokuthwasa, cause kunaledlozi elingafuni ukuthi uthwase kepha elifuna ukuthi likhule phakathi kwakho ngokuthi ul-acknowledge but ungathwasi. Kunabantu abaphiwe ukuthi babone indaba zabantu but akumelanga bathwasi. Akusiwonke umuntu onobizo ozobizeka besasabele. Akusiyithi sonke ekumele sisabele. Be careful. Bokobela silambile. Bokobela sifuna ukuphila ngamandla abanye abantwana. Ngicela kungabi nogobela othi mina ngibiza igama lakhe la. Ngiyasifaka nami. Sikhuluma ngabogobela. Ase believe guys. Ake nisiphatheni kahle. Lo gogo Skhotheni insizwa kaDlamini. Ile mpande enganamona, le mpande ephilisayo. Bye bye yini. Ngakhulumi kakhulu ngizoze ngikhulume amanga. Amen.